Akukacaci ngekusasa likaNjabulo Blom ku-Kaizer Chiefs njengoba ebhekene nenselelo yokuthola inkontileka kuleli qembu. Njengoba isivumelwano sakhe sokubolekwa eqenjini le-MLS St. Louis City SC sesizophela, imidlalo esele yesizini izodlala indima ebalulekile ekulolongeni amathemba akhe. UBlom ophuma esikhungweni semfundo yentsha ye-Chiefs uphinde wajoyina leli qembu ebolekiswe unyaka owodwa futhi kunenketho yokumthenga. Nokho uthwale kanzima ukuthola indawo yokuqala ngaphansi komqeqeshi uNasruddin Nabi, nangaphezu kokulindela ukuthi isipiliyoni sakhe sokudlala e-United States sizoletha ubuholi eqenjini. Ukudlala kwakhe bekulokhu kungahambisani futhi kuphakamisa ukungabaza ngomthelela wakhe. Umthombo osondelene neqembu uveza ukuthi ukubuya kukaBlom bekulindelwe lukhulu kuyena, ikakhulukazi mayelana nobuholi bakhe nokuqonda ukusebenza kweqembu. Kodwa-ke isimo sakhe selokhu abuya asikafinyeleli kulokho bekulindelwe. Lo mdlalo oneminyaka engu-25 useqale imidlalo engu-10 kanye nokungena ebambele kwengu-8, ikakhulukazi emuva kwesokudla, kodwa wehlulekile ukudlala kahle okwenza wathuthela ku-MLS ngoJanuwari 2023. Iqembu kubikwa ukuthi aligculisekile ngokugcwele ngokudlala kwakhe njengamanje futhi ligcizelela ukubaluleka kokuthi uBlom akhuphule izinga emidlalweni yokugcina yesizini, njengoba i-Chiefs njengamanje ihlezi endaweni yesishiyagalombili kuligi, kanti kuza nomdlalo omqoka owandulelwe wamanqamu we-Nedbank Cup lapho izobhekana khona neMamelodi Sundowns. Amagalelo kaBlom azobaluleka. Umthombo wengeze ngokuthi lo mdlali usenalo ithuba lokuzibonakalisa bese thengwa uma angasadlali ngendlela encomekayo emasontweni azayo. Inkontileka kaBlom ne-St. Louis City FC izoqhubeka kuze kube nguDisemba 2025, okusho ukuthi uzobe esele nezinyanga eziyisithupha kuphela uma kuphela isizini eBetway Premiership. Njengoba uRay Frostler engadlali ngenxa yokulimala, uNabi uzocubungula zonke izinketho zabadlali basemuva kwesokudla, kanti ukuguquguquka kukaBlom kungase kube usizo olubalulekile, ikakhulukazi emidlalweni ozayo we-Nedbank Cup neMamelodi Sundowns. Emasontweni ambalwa azayo kuzobe kushubile kuBlom njengoba ebheka ukukhombisa ukubaluleka kwakhe ku-Chiefs nokuvikela ikusasa lakhe eqenjini.